Hey, sanibonani bafethu, ngithemba ukuthi niphilile nonke. Cha, ngithe nje ake ngisike elijikayo kunansi indaba encanyana nje kumele siyilungise siyiqonde sise kahle. Uma ngabe kuziwa kule process yokulashwa. Ukulashwa bafethu iprocess. Ukulashwa akukona ukuthi into nje eyenzeka overnight. Ukulashwa iprocess. Shisho yini ke lokuthi ulashwa iprocess. Ngifuna siqaphele lento. Akungabi ukuthi ngoba nakho umkhulu umafele empini ufike wakuneza iswasho mangabe uyohlola uthi bese mhlambe aduka umgcina wakho bese uthi uyakulapha iphutha lento esenza ukuthi sigcine sikhuluma belaphi kabi. Ukulashwa iprocess, ukulashwa kunesikhathi sakhona. Ukulashwa ukuthi masuyisebenzisile into kagogo sibanibanyana isiphelile bese ubuyela back kuye. Thokoza gogo ngisebenzisile ukuthi nokuthi kuphelile kuvele 1 2 3 ngiphuphe 1 2 3 noma kwenzeke 1 2 3 noma kuyenzeke lutho ephinde futhi ekuneze okunye uma ngabe kuphoqa ukuthi ekunikeze okunye makunike okunye uhambe futhi uyokusebenzisa. Ikona kulashwa lokuthi mase kuphelele futhi nako uphinde ubuye futhi uzokhuluma cha gogo ukubuyisa ama results. Lo umuntu loyo ungakusho ukugcwala umlomo ukuthi uyakwelapha. Uyakulapha lo muntu loyo. Uzogcina ufikile lesigaba ofeke usobuya kulapha. Thina into esenza ukuthi sihambe sikhuluma izinyanga kabe zisithi imithi yaza ayisebenzi ingoba safisela umuntu bese siyigcinela unyaka singabe sayazi. Noma futhi izinto zisilungela thina sikwazi ukubuya sizothi sizokhanyisa sithi akwande makhosi. Yabona umuntu ongabongi umuntu ongathandeki isidalo umuntu ongabo akathandeki isidalo umuntu ongabonga futhi nezithunywa azimenzeli kahle umuntu ongabonga. Asisho ukuthi kukhona umuntu ophoqiwe. Angisho ukuthi hamba ubonga noma kungenzeki. Kodwa uma kwenzeka awuyingani kuyobonga. Ukubonga akukalelekile akekho umuntu oke wathi mawuzobonga afika no 7000 cha. Kusuka othandweni lakho ukuthi wena lento akwenzele yona ingakanani uzobonga ngokungakanani. Ngoba ufuna noma usiyobonga lezo thunya zakho zibheka inhliziyo yakho ukuthi njengoba uthi uyobonga ubonga ngokusuka enhlizweni yini noma mhlawumbe ufila ngazo ukuthi uphoqelekile. Angeke into yenzeke ufana nomnikele esontweni. Uma unikele lo sizini inhliziyo yakho ithi ngemali yami yokugcina kwalento uyinikelelayo angeke yenzeke. Ukunikela hambelana nenhliziyo ukufunda uvula inhliziyo yakho. Hambe unikela ukuze uma izinto zizobonakala. So lento okulashwa bafethu ufuna siyiqaphele. Ngeke mina ungitshela ukuthi ngiyakulapha uma ngabe mhlambe ngakuneza iswasho kanye mhlambe 3 zago wathatha iswasho kanye wasebenzisa phela waseyithulela bese uqhamuka ngo2023 uzoclaim ukuthi ngiyakulapha ngizokuphika ngikwazi mina ngizothi nje wathatha iswasho kimi phela ngalesa sikhathi angizange ngikwelapha. Ukulapha bafethu akukona ukuthola iswasho kuphela nokuthola umuntu phela ziningi indlela zokulasha and uma uzobheka inyanga zanamhlanje ziyidlahla lezo ndlela. Abantu nje bagcina nokuzwa kuthiwa umuntu umiselwe ibhafu. Umuntu umiselwe ibhafu. Kukhona izinto ezingadinga amanzi kwesinye isikhathi ezidinga ukuthi umuntu emiselwe ibhafu engeniswa amabhafu kuphela lezo nzuku bese lento iyasuka emzimbeni wakhe noma bese iyalapheka. Ukulashwa ukustika kulowo melapha hayi ukuthi ukulashwa ngeke ukuthi ulashwa yima ngabe uzofike uthatha into kimi uyisebenzisa kusasa uvuka usebenzise kasibala. Angisho ukuthi wrong lo gogo noma lo mkhulu omunye uzomsebenza cha but stick into eyodwa khona uzokwazi ukuthi nayo into engisebenzelayo khona uzokwazi futhi noma usengena enkingeni wazi ukuthi lokho leyo muthi uthole kuphi. Ngoba uma ngabe uzothi imithi yabanye izinyanga ezu5 uyihlanise ukuyisebenzisa yonke ndawonye nozokubulala ngeke usawazi ukuthi imuphi. Mhlambe khona inyanga elapha ekufakela umuthi ongameli ufaka kakhulu uyafaka kakhulu wafa angeke usazi nozokugulisa ngawusazi ukuthi uzosola ubani. Ukulashwa bafuthi iprocess ekudinga ukuthi ufocus emntwini okulaphayo. Uziphi isikhathi uyivula inhliziyo ulazi isithongo lakho lazi isidlozi lakho futhi ulashwapi bese uzobona imphumela ukuthi ayizokubuyana. Ukulashwa bafethu akukona nje ukuvela uhlale uthatha iswasho bese uyanyamalana njengoba ngisho asiqapheleni lento. Uma usulaphekile bonga kuze nezithunywa zizokuvulela nezithunywa zakulowo muzi obekade ulashwa kuwo ngoba ulashwa yizo zencedile. Bonga ukubonga kwakho kuvula amathuba amaningi kuvula indlela eziningi moving forward kuningi ongakuthola nxa ubongile.
manje wena mawungabongi ude kuzokwenzakalani kodwa kuzokwenzakala ini ngempela mangabongabonga ngoba phela baye bathi muhle umuntu obongayo kunongabongi wena kodwa kuzokwenzakala so kuncane nje bafethu ngifuna siqaphele sibhekisise singabantu ukuze sizokwazi ukuthi siphile impilo ngoba phela ukuze umuntu kumele uphile impilo kahle ube nobuntu ube umuntu so thina sisaphile impilo eyiphilo umkhulu bethu thina sesiphile ukuthanda kwethu ingakho into zethu zingasilungile uma ngabe singabuyela siphile ngendlela abayiphila ngayo yini eyenza ukuthi bona into zabo zihambe kahle beyibona izinto uma ubhoboka amaphupho evuleke ingoba babengabantu babenobuntu bebisebenzisa ubuntu babo so ukulashwa leqaphela bafowethu akuyo into enze overnight ukuthatha isikhathi uyabona nje mina kunabantu esengihambe nabamanzi njengoba ku 2023 nje ingaqala ukuhamba nabamanzi from 2019 awucabangeke leyo umnyaka cishe leyo 4 years nje ngamanje lo ngihamba nabamanzi abangakase basuke zokuhamba hayi ngoba bephoqeleke ukuthi bebe nami cha kodwa bayakwazi ukulashwa yini futhi bayakubona lapha bayakhona so bafowethu ukulashwa sike sikuthatheni serious sikwazi ukuthi kuyini ungathi nje ngoba usebenzisa iswasho sikagogo mahlala entabeni usebenzise 3 days wangabona mehlo ukuthi asisebenzi cha akukho njalo singenene negazini ngoba phela umuthi mangunika kumele ungene egazini ubuzwe nomunye ungene egazini uzolokhu ungena uzusebenze kumele clean igazi iqala ngaphambi kuba kusebenza into ezinye so uma ngabona ungakuboni lokho kuzokwenza kanjani asiqapheleni ke ingane zekhehla sibone ukuthi impilo siyifuna kanjani ukuthi siyifuna kuphi futhi ngiyabonga